basinda abantu babuxaba mabasinda abantu bakho babuxaba mabasinda abantu babuxaba mabasinda abantu kuyaphila usenqabeni lapha usenqabeni lapha kuyasindwa usenqabeni lapha ayabonga mathimoni kwabakhulayo usenqabeni lapha usenqabeni mnganami kuyaphilwa usenqabeni lapha usenqabeni mnganami kuyaphilwa hlakuvuka umntwana ekupheni ngepasika mhlakuvuka umntwana ekupheni ngepasika mhlakuvuka umntwana ekupheni. Sanibonani babukeli emakhaya. Umprofeti lo aba uDr X umprofeti osebenza ngobizo likaJehova. Ngiyanibingelela ekseni nonke endaweni zonke. Sanibonani Dumelangi. Sanibonani koSoweto, sanibonani Pretoria, sanibonani ngabala ngithini Joburg ngisegoli lapha engikhona, ngabala oThembisa. Ngibale oKatlehong, Thokoza. Ngibale oSoweto, ngibale Pretoria, ngibale oMhlakeni, ngibale zonke indawo. Gauteng ngeke ngiliqedeke igoli. Bese ngibala koZulu Natal. Ngibale eMpumalanga, ngibale Free State, ngibale Limpopo, ngibale onke ama province. Nasi isimemezelo esiphuthumayo. Bantu baseMpumalanga. Ngomhla ka-31 zika August ngizobe ngilapho eFallcrest Town Hall eDrobheni. Lalela. Abantu abalali. Izinto zakho zimnyama. Anilali lapha ekhaya. Akunamuntu osebenzayo. Nilala ningadlile. Kunezinto ezigijima ekhaya. Anilali. Endlini kuyashisa kodwa kube kungabasiwe. Ebusuku abufika ubuthongo. Kunezinto ezigijima ekhaya. Lalela. Wavalwa umuntu. Kwaphuma umuntu wayolanda izinto. Wafike wayifafaza. Kwaphuma umuntu wathatha umhlabathi. Umhlabathi wasegcekeni wayokuvala ukuthi ungaphumeleli. Izingane zakhe ayisebenzi. Abasebenza abantu bafundile, baphethe ama degree. Bafundile ecollege, university. But umsebenzi abawutholi. Kwaphehlwa amanzi amnyama lapho ekhaya. Ngifuna even wena uprincipal, izingane ziyahayiza esikoleni. Akusafundeki kahle. Lapho ofisini, eofisini mawuhlezi uzwa ngathi kunomuntu kunesithunzela. Lapho asebesifakile ofisini. Lapho unebusiness akusangeni bantu kwibusiness lakho. Ngithi mina unebusiness akusangeni bantu. Wena mawulele ebusuku emzimbeni uzwa ngathi kunezinto ezigijimayo, uzwe ngathi kunomuntu okhona la phansi kombhede noma endlini. Mbukeli wami ungahlali phansi, yazi ukuthi wavalwa umuntu. Kwaphuma umuntu washona eSwazini, washona kwaMhlabi yalingana, washona eMalawi, kwathatha umhlabathi, kwathathwa insila zakho zayosetshenzwa. Awusaphuphi ebusuku. Ngiphathele insebenzo enamandla. Ngifuna ukuthi wena ongimamele njengamanje, order njengamanje. Ngabe use Cape Town, waZulu Natal, Limpopo, order. Ngikuphathele insebenzo ezokuhlambulula, ikugeze, ikuvule, iphinde futhi igeze ikhaya. Nansi le nsebenzo engiphethe. Ngifuna ukuthi kule nsebenzo uma uyisebenzisa nanka amafutha, ngifuna ukuthi uma uqeda ukugeza ungigqobisele umzimba wonke. Uma uqeda ukugeza ngosuku lokuqala olwesibili olwesithathu 3 days ungigqobisele umzimba wonke. 3 days ungigqobisele umzimba wonke ngalensebenzo yamafutha.
ungigcobisele 3 days insuku ezu3 abaprofeti sithandazile singabaprofeti kuphekwa lensebenzo nginabaprofeti abakamoya enginabo sikhulekile ngalensebenzo le ngikuphathela insebenzo enamandla ngifuna ukuthi uthole nali ichibi uma uthola nanti ichibi ihamba nechibi uzothatha uhalf wechibi uthathe ufake emgonyeni ufake amanzi uthathe uhalf ufake phakathi kusale uhalf ugezise bonke abantu ekhaya mawunabantwana abangasebenzi ubagezise ngalensebenzo bonke abantu bageze ngalensebenzo le mabeqeda sekusele uhalf wayo lensebenzo uhalf wayo ngifuna ukuthi ugeze ikhaya uthathe futhi omunye umgomo futhi u5 liter noma 10 liter ufake lensebenzo ezobe isele ugeze ikhaya ulichele lonke nezindlu zonke kodwa ngifuna ukuthi ngalamafutha uma uqala ukusebenzisa ugcobise for 3 days after 3 days uzoqhubeka nayo after 3 days uzoqhubeka nayo ngifuna ukuthi ufuthe uphinde uphalaze bese futhi uyafutha uphinde futhi ugeze nasi isiwasho esinamandla ngikuphathele sona wena ofuna lensebenzo ihamba yonke kanje njoba ubona mbukelo wami musukuhlala phansi abantu bayaphuma balanda izinto bafike bachele ekhaya lapho qhamuka khona ekhaya bafike bavale ukuthi kungasebenzeki lensebenzo izovula ikhaya izovula wena yikho ngithi ngifuna ukuthi uyi-apply emzimbeni for 3 days insuku ezintathu amafutha lawa ke azosala azobe esehalf uzoqhubeka nawo kule 3 days azokuvula inhlanhla yakho kuzovuleka amaphupho kovuleka izinto zakhe ngifuna ukuthi uyilinge kudala uyithola insebenzo uhambile ngifuna ukuthi ulinge ubone ukuthi kuzokwenzakala ini abantu bathola imali babonga ngo30,000 babonga ngo20,000 babonga izinto ziyenzeka uma uthunywa uNkulunkulu ziyenzeka ngithi lapho eFull Trust ngizobe ngiyiphethe lensebenzo ngifuna ukuthi wena ozobe ukhona eFull Trust mhla ka31 August ngo9 ekseni ngizobe ngifuna ungiphathele insebenzo yakho uphathe imbewu yakho ka350 rand ngizokunikeza nasi insebenzo wena ose Cape Town useswazini zonke indawo Zulu Natal Limpopo fona njengamanje order njengamanje nansi insebenzo 350 ihamba yonke ngeke uyisole if you believe fona njengamanje order sizokuphosela order njengamanje lapha eFull Trust ngizobe ngiyiphethe lensebenzo abantwana bakho bazothola umsebenzi izinto zakho zizovuleka imali zakhe ingaphumi njengamanje walimala kwiaccident imali ayiphumi njengamanje washonelwa indoda ngifuna uthole lensebenzo le uyithathe yontathu 350 rand ngizobe ngiyiphethe eFull Trust wena okude fona njengamanje sikuphosele ungakhohlwa kubamba ezingelayo umprofeti wabantu lo oqaqa izinto zabantu ngithi mina umprofeti ukuphathela insebenzo enamandla mhlaka 31 August ngizobe ngilapho eFull Trust Town Hall ngifuna abagulayo phatha umhlabathi wasekhaya phatha umquba wasekhaya phatha ama-CV phatha ingane unengane njengamanje ehleze esipotini unengane njengamanje engalali edaka utshwala unengane edla ama-drugs phatha impahla zayo uma ingezi phatha impahla zayo ngithi mina izinto ziyobe zenzeka mhla ka31 August abaphuma bathe Full Trust every Saturday umprofeti uyamthola ukubona umprofeti 500 rand 1-on-1 uma umprofeti umoya uthi angikuprofeti ngizokuprofeta but umuntu ngimsiza ngamprofethanga kodwa futhi uma kuthiwa ngikutshela indaba ngizokutshela mhla ka 31 Full Trust Town Hall
ngithi ke abantu aba-ode iwasho zikhona-ke nezinye iwasho fona njengamanje ubuze ngeyiwasho sinoma nqobo nali ivimbamoya nali ivimbamoya okunye bakwethu abantu aba-ode iwasho ezikhona ezinye zisahamba ngenani eliphansi namhlanje njengoba kuyi-Sunday Oh, Sunday, where you Sunday. coming from Where do you come from? ubuyaphi Where do you come from? le ndlela le esikuyo ngabela ngathi ukhona ubuyihamba yini Were you busy? mawungekho la If you are absent, yeah. lapho ulala khona You are sleeping. la ulala khona Whatever you are- ulala endaweni eright yini Is it umbhede wakho unjani How is your bed? awunaso isihla yini any blemish there? ulimi lakho lunjani What is your vocabulary? ukhuluma kahle mawula namhlanje Sunday ngabe la usebenza khona ukhuluma kanjani nabantu la uhlala khona noma khelwane ukhuluma How kanjani do you converse with them? lolu limi lalapho uyalikhuluma la uhlala You khona speak, do you try to propagate it? ayikho into eyingozi njengolimi ngoba ulimi uma uke walikhuluma ngisho egcekeni ekhaya wakhuluma kabi You speak, leyo nto leyo iyalotshwa kulelo gcekelelo that thing will be inscripted within the yard. nala enkonzweni iyalotshwa Within the church. makukhona umuntu okhuluma kabi kuye leyo nto leyo iyalotshwa ukuthi wathi komunye This kabi is what you set against somebody else. sebenza moya Holy uyabona Spirit, nje uma ngifuna ukukhuluma nganangi lo I baba want to speak uma about ngikhuluma a ngeyithundu gentleman. Messengers. kukhona abanye phakathi kwenu people abaqayiswa there are zithunywa walls, ikamoya messengers bangalaleli of spirit. okukanye They are bese disregarding bekhohlwa They will forget. ubaba nange The mina gentleman there ngoba uhamba la ekhaya is our congregant. Do ningakhohlwa not forget. ukuthi kunabantu abakhona la People that are abangayizelanga present, that did not come abalethwe in zithunywa ebusuku belele But the message omunye during uthe the vuka summer, wayesezwa one inhliziyo will itha come kanti to akuyena It's not sekukhuluma the one, ithonga lakhe ukuthi makazothola usizo kule ndawo Go and get delivered from here. ohlonipha abantu bonke kule ndawo Everyone. ngoba ma uhlonipha umuntu If you kule ndawo respect somebody awuhloniphe else, yena don't uhlonipha respect abantu him. ahamba nabo People that are with that one. lo baba ufika la The gentleman kwi came one on one one-on-one consultation. namanje ngisamthandazela I'm praying with him. I'm proceeding. hayi uyathanda uthandi Like it or not. idlozi likhona Ancestors are present. I don't care ukuthi uthini Whatever is your opinion. angadaba ukuthi umfundisi unamajazi awu-20 How many are there? ungaba namajazi awu-20 kanti ezweni likamoya wekho lawo We are majazi not registered on the realm of the spirit. ngoba Because- lapha siya khona ezweni likamoya akungenwa ngokugqoka kungenwa ngenhliziyo nangemsebenzi yakho And the issue there. yekelani ukujaja abantu ngento zokugqoka Because how they were. ngoba mhlambe ugqoke lento ayigqokile ungcono kunawe Better than wena himself. ugqoke uthi ugqoke right kodwa inhliziyo yakho ayikho right unenzondo uyathakatha ngenhliziyo yakho ulapha kunomndeni wakho ongawuthandi ulapha kunabantu ongabathandi You ungumthakathi are a witch and a sorcerer at the same time. abanye bathakatha khona la Some inkozweni people are practicing witchcraft. bekhona la Church. With beshaya izandla behlabelela uyabona nje uma uke walimaza umuntu enkonzweni sewulimaze nalabahamba The nabo people with him are also interrupted. even emndenini Within the family. maka wakhuluma kabi Spoke evil. endlini Within the yomsamo ancestral platform. waba nolake hey sebenza moya Operate, Holy Spirit. mawuke wakhuluma kabi
egcekeni lakini ekhaya wabanga In umsindo your heart, you are an anarchist. kumele ubuye ucela intethelelo You must go and reconcile. Apologize with them. angiphathe emsamo Century. ngoba umsamo yila khona kugcwele khona ithunywa amakhehla agcwele phakathi zonke ithunywa ikamoya zakini mawuke wakhipha igama elibi wabanga umsindo emsamo ngeke uphinde uthole inhlanhla kumele ubuye ushweleze ukuthi ngizoshweleza ngibanga umsindo ningabangi imsindo emsamo ningashwelezi Without performing. ngoba abanye babanga imsindo emsamo sebebamba imbuzi sebehleli phakathi aphakama abe even kule ndawo This place as well. mawuke kwabakhona umuntu okhala ngawe kule ndawo Complaining about. kwakhona umuntu ngawo omkhipha inyembezi kule ndawo Yes. sekumele uhambe uyoguqa uze You must embengeni go uzocela there. intethelelo Ask for bese futhi forgiveness. ungakwenzi ungazange ubuyisane naye futhi You must hamba reconcile. ubuyisana naye kuqala Go and reconcile with nibuye that person uze uthi first. ubuye uthi baba umprofeti The prophet, ngenza iphutha I did an ngalimaza error. na I interrupted my fellow congregant. ukuthi nina nilimaza abantu ingoba aninalo ulwazi People, you are lacking nikhuluma knowledge. isinoma kanjani Speak nabantu kule anyhow ndawo on this place. nilwisa abantu kule ndawo ni-undermine abantu balethwe zithunywa zasemakubo ey'fike kubo ukuthi beze kule ndawo kuzoqaqwa iy'nkinga So zabo that their matters will be rectified. kanti thini ingoma Music. Ingoma What does it kababa. say? It's a hymn of my spiritual father. hayi khululeka mina ngiright ngazidla izono ngazidla ngona nami ezinye engangona ngazo zisukele emumva I inherited Kokhokho them bami. from my Ngazenza. predecessors. I did that immorality. uNkulunkulu wangipha amehlo wabuye God gave wangivula spiritual eyes and opened Ngabuyela my emuva, eyes. ngalungisa I went amaphutha back wami. to rectify my flaws. namanje ngisaqhubeka I'm ngilungisa wona. still proceeding with them. ingakho Notwithstanding, ngiqoqa izingane zami I'm collecting my Ngoba illegitimate children. ngifuna ukuyishiya I empepheni want to give them to yakwaqaba the ngokusemthethweni appropriate zingasali system of ehlathini platform. They must not be ngoba there for the namhlanje wilderness. phakathi kwenu Today, kuney'ngane engayazi impepho yoyise engasazi isiphandla sikayise traditional le ngane ayilungelwa yilutho ayiwutholi umshado ngoba ayiwazi umsamo kayise form of no biological father. kukhona abantu abenza izinto ey'phambene uzuthi zenziwa yibo kanti azenziwa yibo They are not responsible. kuney'thunywa ezahamba zenza lento seyivukele kubona They inherited those things. uzumangala ukuthi le nto akayiyeki ngani ngoba uzwa every Sunday Come every ukuthi akayiyeke Sunday is coming here. How come we don't give up this behavior of yours? singakwenza konke Do everything. ojaha ukuthi ukuweshipha gxumagxume akaboshesha afike Come earlier. ashesha afike ngo-10 kuyaqala ukugxunyagxunywa ngo-10 11 10 a.m. okwamanje isikhathi sikamprofethi isikhathi sikajehova isikhathi All sey'thunywa of the messengers as well. phakamisa isandla Hands up. phakamisa isandla sakho Your hand up, please. ithi nkosi So Lord, ngigeze baba please, my Lord. lezi zinto ey'ngcolile ey'ngayekeki Some filthy stuff that I'm busy with. nemikhuba that I can't emibi do. engiyenzayo Misbehave. ngisize nkosi All my Lord. geza lesi sidalwa sobumnyama esihamba nami
cleanse the unrighteous person. within my esenza blood ukuthi system. into ngiyenze noma i-wrong ngiyenze ngingayithandi. I don't like it, yet I continue to Lesi do it. sidalwa esihamba nami sobumnyama Unrighteous makuyisidalwa sakithi sahamba senza lento ngicela ingelosi kamprofeti ingigezele sona phe kwami. Angel, cleanse it and take it away from me. Ngoba lalani Listen, kukhona abantu abenza people izinto are doing some umuntu ayenze noma engasathandi. iniquities, yet you don't like it. And Khona abantu some people, aqome noma engasathandi. one will be a fornicator always. Kodwa ngoba lesi sidalwa sesahlala saze sazinza kuye athanda abafazi noma engasathandi kodwa ngoba sesahlala emzimbeni wakhe lesi sidalwa saze sakhela They are like settled. akadlulwa iskate akadlulwa intombazane akadlulwa lutho One is very- nje lutho nje lutho mayike wabona umuntu osimame nje uyagula ekhaya Fornicator will be sick within your home. akalalwe kanti hayi inkinga ekhona kunesidalo esibi There is an evil messenger with esimembethe This esasenza one lento is possessed by someone who was doing all these immoralities. yaze yafika leyo mini enkulu eyesabekayo woza thatha mfana ngikashisa manje zafika isithunywa zilande uthume kunabantu ithunywe ifuna ukubasebenzisa kodwa ngenxa yezindlela zabo Their behavior. ithunywa ngabe ziyakusebenza ngabe umuzi kayihlo sewakhile ungabe imisebenzi yoyihlo sewayenza ekhaya iproblem izindlela zakho oyihambayo zikosha ithunywa They are zakho chasing away your message. change your You position must change your mentality. kwesinye isikhathi ukuze uphumelele Oh, to get a breakthrough. kunabantu okumele basale labo abathandayo empilweni Who yakho are your allies? kunabantu okumele ubashiye empilweni yakho kunabantu abakhonzile ongeke uze uqhubekele uye phambili bese khona empilweni Are yakho still in your life. and laba abantu bayakuncoma Oh, they are appreciating. bayakuthopha bathi right kanti hayi bayazi awukho right bathi right ngoba khona into izinto abayithola They kuwena are benefiting something. mzukwane lezinto zaphela mzukwane wangabi nalutho la uyobona khona ukuthi kanti bengithi ngihamba nabantu kade angihambi nabantu hamba ngedwa I was alone all along. lalalani wema-afrika In Africa, angeke siye ndawo iqiniso malingekho phakathi it enqabeni is the truth within the church. uyabona lasi sibuko sibambe lana sibambe lesi sibuko Handle it. umhlaba sibhekise kimi Viewers all over the world. uyabona nangabe sila kule ndawo asizelanga ukuzobukwa ukuthi ufuna ukubukwa abantu ukuthi ugqoke kanjani noma ugqoke i-high heel enjani noma uphethe ifoni enjani noma wena wenzani Whatever you are doing, sizela you came in here ukuzosibuka thina to uqobo lwethu come and contemplate. isibuko lesi This is a myth. ukuthi ikuphi njengoba nje uNkulunkulu ekhuluma wena uthintekapi kulekho okukhulunywayo Oh, how is it affecting? ungaba unawo namadoda amabili ngoba ula Promiscuous was here. Are you reformed? ungaba uhamba ulala yini Fornicate. ubonguphi iviki lonke Iviki. ubo indlela zakho
Your mannerism. ufuna inhlanhla You are seeking kodwa uhamba immorality. uyidlakaza. Yet you are Inhlanhla idlakazwa wuwe. You are the one who's Ukulala kwakho Your akube discipline. Ukuvuka kwakho akube neorder. be arrayed and Ukukhumula kwakho ibhlukwa kube neorder. Ukukhumula kwakho isiketa kube neorder. your underpants and all. Ukukhuluma kwakho ngolimi lwakho kube neorder. Let it be Ukuhamba kwakho kube neorder. the manner in which you handle yourself. Uma wenze njalo If you did it that ziyasondela ithulu Messengers will ngoba sewune order awusayi endleleni zamanyana. don't practice immorality anymore. Uyabona ngoba ngikhuluma la The prophet is speaking. nanku mjuluko The perspiration. ngiyasibuka futhi sengima semjulukile ngiyasula ngisusa lokho I engikubonala. wipe it off because it's visible now. Onke lamazwi The words ehla kule ndawo descended to you, akhuluma nawe communicating with. ungabe lokho akushoyo uyakwenza uyakususa yina. Are you removing those things? Lalela wamntanami Listen, kid of mine. angitshela iqiniso mntanami. Do the truth right now. Angikhulumi kuphela nabesifazane ngikhuluma nalamadoda. Gentlemen, Uyabona ngishele you see, let me tell you. owesifazane kumele abe nendoda eyodwa. One partner. Wena ngabe unamadoda amangaki ngoba ukule ndawo? Man is in here. You have him. La usebenza khona You are working. ngoba uhlala nendoda. La usebenza khona akekho You umakhwapheni have any onukayo kuwe. side chick or a paramour? La ake ngitshele. Let me tell you first. Sebenza mo. Holy Spirit operate now. Wemama uganile unendoda ngokusemthethweni wathelwa ngenyongo. Kodwa la usebenza khona inkinga yakho ubuye uneshende khona. You got a Elibuye lilale nawe. Ubuye lapho uye kumaqondana endodeni ehamba namadlozi lawathela khona ngenyongo. Le ndoda ihamba nezithunywa zakubo. Sewufika sewunephunga uyonukusela la amadlozi lapha ya. with a bad odor. Ngazi For the nemanengiswa. answer, maybe don't understand the prophet. Ngifuna ukukhuluma nawe ndoda. To you, gentlemen. Ngikutshela iqiniso lenjalo. Truth as it Aphinde is. futhi. Let me repeat myself. Ufuna ukuya emsamo unuku You want to uproot the unamaphunga. ancestral platform with some stinking odors all over. Ugcwele namaphunga abafelokazi. Of the widows as well. Ugcwele namaphunga ezintombi ezikhipha izisu. Terminating pregnancies. Uyoguqa emsamo uthatha impepho uthatha ikhandlela. Stick candle. Abanye balala nabafelokazi bengakagezwa ngisho ukugezwa. Not even Laba abala egola bayigqoki inzila ke isikhathi esiningi laba bala. morning. Sewulale nabafelokazi abangaka How la many egola. widows did you fornicate with? Ungakhohlwa ukuthi ohlangene nowesifazane baba mzimba munye. They become one Igazi flesh. lalo liyakulo. This one's Ngamanye amazwi transferable. lalalo Other madoda words, kuyingozi ukuhamba gentlemen, ulala. very dangerous to Abanye fornicate. ithunywa zibeze Some emsamo people ngenxa don't yokuthi understand abayiphethe the problem. They are kahle. misbehaving. Umsame lalaba kwethu Listen, fellow. kufana nayo le ndawo. Same applies on this. Hey day. uNkulunkulu wayambula ngenye indlela ke. Revealed in a different manner. Ingakho ngilungisa amaphutha Rectify my engawenza. flaws that I did. Wathi uNkulunkulu God silungise said, wathi you must ilungise rectify wathi kule and ndawo le This place, izandla zakhe zibe your ngcwele. hands must be Iy'nyawo zakhe zibe ngcwele. You must be Ulimi lwakhe righteous. lube ngcwele. Your vocabulary, Umzimba wakhe ube your ngcwele. body must be Ngoba righteous. ma ungekho Because ngcwele if you are abantu abeza kuwena ngeke misbehaving, baze people, baphile. they cannot Ngeke get bayithole le. delivered. Ngeke They cannot- bayiphuphe le ndawo They futhi. cannot reach Ngoba the ifrat cause. line Oh, phambili there.
Hayi ngiyadumala ngoba nabantu abashisa I'm very impepho Nkosi yami. demoralized because people are Ngokomthetho burning umuntu oshisa incense, impepho kumele burning ayiphathe incense. kahle futhi abathande bonke abantu. Ngoba uzobashisela kanjani impepho ekhaya ngoba mawushisa If impepho you are burning isibusiso it, sihleli the phezu kwakho blessing sala is ekhaya. upon you for the whole family. Makunomuntu ongazwani nawe ushisa impepho Next of kin, kuzokwenzakalani? what will happen? Sengathi ungaphakamisa isandla futhi usho njalo umoya uthi ngisize baba. Help me, Ngigeze Father. baba. Cleanse me, Father. Ngihlambulule baba. Purify me. Zonke Father, iziqalekiso. all the curses. Yehlisa isandla. Hands down. Ithunywa zakini ifuna ukusebenza ngawe. They want to operate through you. Kumele ukuthi uvuse You umuzi. must reconstruct Kumele the kungene home. umakoti The kungene bride must umuntu come. ozokwakha hayi ivisitha lomfazi noma Not a- ivisitha Not a guest. lamavizitha lawa lokho evisitha lapha kwakhe abuye ahamba aphume. Sometimes they'll Fike elinye. run away. Funeka abantu abazorejista abazovusa umuzi. Ushicilelwe phansi so that you can Angene unkosikazi ozovusa umuzi aziwe ngisho eyithunywe emadlozini. Introduced to the ancestors. Abusiswe nayizalukazi zakhe nesezahamba. Progenitors that are no more. Akufuneka abantu iphuma naye ingena naye iphuma naye ingena naye phuma naye uyofika aphi nephuma naye ingena How naye. long you gonna take with those guests of yours? Umzimba Body. uyokulawula kuze kube nini? Izinkanuko zokulawula kuze kube nini? Loss of the flesh. How long will it take? Umuntu olawulwa zinkanuko ngeke wakhumuza. Indoda elawulwa zinkanuko ngeke wakhumuza. Who's controlled by the lust of the flesh? You cannot construct the home. Uhlezi noma sihlathane wakhe awakakumqedi kodwa uyajola Are you ngapha. beating, yet you've got a side chick. Sasa kuzogula yena Tomorrow, lo masihlathana one will osuhlaye naye see. 15 years. Ngoba ulala ngapha awuna order. Kusasa nizodla amaphilisi ebusuku nasemini. Chronic medication always. Khona inhlobo enjalo. There are people of that sort. Esizicuphe ngisho isikhathi sokudla. Abanye bakhona ucupha isikhathi nje lesi sifakazo wasithola omunye uyazi ukuthi indoda yami mina ngangigcinile ngasithola kubaba wabantwana bami Father, who is my wabuya partner? naseGoli He brought it from Joburg. njoba ngiphethe ithini nje likhalithi kokokokokoko indoda Vessel. He's a mina man. ngangihleli I ngilindile was patient. I waited for him. njoba ngilidla nje ilo muntu lo This Ngihlezi nje. medication is responsible for my ailments. ake ngikhulume ngezithulu Speak on messengers. uyambona lo baba You see the gentleman Ufika la kumina. He came to the prophet. baba umprofeti What a prophet. ngiphophile I baba had a dream. I dreamt. sekulahleke imoto I lost the vehicle. ngiyipake I parked the vehicle emola ngazi kuphi there by the shopping center. ngathi ngiyaphuma imoto I came ayisekho out. Vehicle is njoba nowhere to namanje be found. ngisathandaza Now I'm ngilindele still yena ukuthi praying, waiting for uthini him. What is he saying? uthi kodwa bamprofeti But uzonikela la he came and to do uthi some le moto sacrifice. ngaphambi kokuba ihambe Before I lost it, ngiphuphile I dreamt. ingakahambi Before ngamanye amazwi ukubalekela iphupho uthema iliphupha wayesephuthuma la Then he came quickly here. abhema khona ugwayi Where is smoking? la Tobacco. ugwayi wakhe ubhema la manje ke lana ubhema ugwayi lo Do not smoke enophethe tobacco. emaphaketheni There. na ugwayi wakhe enqabeni There is a our tobacco. abasahlala ezibhotini abaphuma ezibhotini awukho umuzonga wakho usesibhotini sotshwala Intoxicated. Ethaveni. Endaweni zokuphuza. yekela insango Give up dah. uthi lo baba The gentleman said, imoto seyihambile the vehicle is lost. baba uyazi lento ngiyayisola ukubani ngesikhathi ngiyiboniswa ebusuku angithi baba Visualize it. angithi baba Listen, imoto uyiboniswe saw ingakathathwa it before it got stolen. uyiboniswe ingakathathwa So it ephusheni got through your Yebo dream. kunjalo ngibona ingelosi yasenqabeni imbonisile Angel revealed it. yathathwa ngempela They stopped it. yahamba imoto baba The yebo vehicle is gone. mfowethu
ngoba iphupho mawuhamba la ekhaya mawuphupha iphupho elibi ingakho kukhona imbenge yabantu abadala makwenzeka uphupha kungenzeki must not happen uphume kule ndawo from this ungazange wanikelela amaphupho wakho offer for your dream. Those are sacrifices. into enishayayo iyodwa What is disturbing you? makuthiwa amen Amen. uphuma ngomnyango Exiting ngoba vele yourself. uzele Because intombi they came for mistresses. nalezi intombi ezinyo izele hayi zonke ezinyo izele Some of la them, yeah. lezi ntombo ozele zona la uNkulunkulu uyilethele ukuthi zizogezwa ngoba ezinye akagezwa ngoba zakhipha izisu They terminated pregnancies. hamba ke wena uthathe Oh, uzothatha le engakagezwa One who is no without a cleansing ritual. plus ububi plus ububi plus ububi plus ububi Hlanganisa. Hallo, sanibonani ake ngizwe amen omkhulu phakathi kwenu baba ngisathandaza awukayitholi Not yet Yebo, ngayithola, recovered. baba. ngisakhuleka baba I'm still praying. kodwa idlozi But the limbonisile sister Yeah, ngibonga. revealed everything beforehand. layelani Listen. zikhona ithunywa Messengers are akhona present. amathongo And sisters as well. omunye udadewethu ufike lapha ngolesine ufika la uze kwi-1 on 1 uma eza uthi umoya kimi lithi ithonga kimi thatha amanzi umthele ngamanzi umuthi eqala ukuza nosisi ufika la ngithatha amanzi ngiyamthela ngimbona ekhala inyembezi ngithi mina sisi kwenze njani na uthi baba umprofeti ngikhalisa ukuthi lento yenzayo ngoba ngila ngiphuphile lento yenza kimi ngibona uyenza ebusuku I ephusheni saw it during my slumber. zafika ithunywa Messengers, all right. safika isithunywa kuye Messenger, sathi woze enqabeni Come to the church of Enqabeni ephusheni through a dream. mayefika ngenza lento angangitshelanga mina She did not discuss yena ubona sengiyayenza I just did kanti it. ulethwe yithonga lakhe Brought in by the ancestors. uma ungashintshi indlela If you can change ohamba ngayo your mannerism, ubona uNkulunkulu you'll esondele see eduze kwakho God is being attracted to. ma ungashintshi ukukhuluma You can kwakho change your vocabulary, ma ungashintshi ukuhamba kwakho change your behaviors. angeke ufike endawo Not nezinto reach zomhlaba anything earthly matters. amadoda awuhlale khona Man will always be there. nabesifazane bawuhlala bekhona funa indoda yakho ufune owakho wesifazane Your spouse ngoba uzoba mawuhamba lokhu ufuna wona uzobamba into will errong do what is not right. Yeah.